Hey, hey, hayi wona ngimi kabi bafi, ngimi kabi kodwa ayakufani. Yabona-ke injalo-ke lento njengoba ngilichaza, yabo, njengoba ngichaza ukuthi uma ngabe umzimba wakho, yabona, siyakhuluma, siyabuyisana, siyalekelelana ngendaba ye-disability ukuthi bafethu sesikhona, yabo, and sithi sesikhona. Abantu before babefihlwa uma unomuntu okhubazekile ekhaya, wakufihlwa ngafuna athi waziwa ukuthi kunomuntu okhubazekile, thothi anazi uyokhishwa ngalelo langa, akhishiwe ebekiwe nje lapha elangeni, abuye athathwa afakwe endlini, yabo. And most ama-wheelchair ayengekho, yabo. Manje sekunama-wheelchair, sekunama-prema, sekunani izinto, yabo, ngoba i-disability iy'ndlela ey'ningi, yabo. And ngendlela okwenzeka ngayo uNkulunkulu uyenamandla, umhlaba uyajika kwenza yonke indlela okwenzeka ngayo. Kwa-endapha sesikwazi ukuthi kube khona ama-wheelchair. Ama-wheelchair ayindlela ey'ningi, khona i-motorized wheelchair, i-motorized wheelchair le yegiya, kube khona i-normal wheelchair le. I-motorized wheelchair yabantu abama-quadriplegia lawa serious, bese kuba khona abantu abama-paraplegia, but they use i-wheelchair ngobani? I-wheelchair e-motorized yenza i-life ibe easy kunanomnuka, but kumuntu okuyi-quadriplegia yenza i-life yakhe ibe more easier because akakwazi ukumuva, akakwazi ukuhila, akakwazi ukwenzani. Kanti if uzohamba nge-motorized wheelchair uzokwazi ukwenza, uzokwazi ukuphusha, uzokwazi ukushona up, uzokwazi ukwenzani. Kanti thina abantu abama-paraplegia sometimes they are lazy because ukuphusha kuyi-exercise. Mina ngiyisebenzisile i-motorized wheelchair, into yangenza mdana yangikhuluphalisa, emva kwalokho yangenza ngashaya amaspasm. Ngathi uma ngithi ngiyabuyela ngithi ngiyaphusha akusaphusheki, seyithi uma ngiyaphusha ngimntane ngishaya amaspasm ngiqonde. Yabo, ngamntana athi no, iyangilimaza lento, ngamntane ngayiyeka, yabo. Ngamntane waqhuma ne-charge, ngamntane kwawesi-ke, hawu, yathi uma iqhuma i-charge ngamntane ngathi hawu, ngayiyeka, ngabuyela le, ngaqhubeka nama-gym ami, ngaba right, ngi-sharp manje, yabo. Bese kuthi i-standard wheelchair le, mina le ngiyayisebenzisa, ngiyayithanda ngobani? Ngihamba ngayo la egcekeni, ngihamba ngayo la ngoba nakho ngiyenzelani i-exercise, mangibanjwa idindi, ngibanjwa indawo, yabo, ngiqinisa iy'ngalo ukuthi mase kuthiwa sengisebenzisa lenye i-wheelchair e-lighter sekulula ngobani? Sengihambile la, yabo. I-standard wheelchair le especially yabantu abakwazi ukuphusha. Mina ngiyayiphusha, I am a quadriplegia but I push this wheelchair ngobani? I-exercise kumina. Bese kuba khona i-lightweight. I-lightweight yabantu abajwayele ukuhamba flying, yabo. Ama-lightweight nawo, yabona uma uzobuka i-back la, khona i-back engaka, encane, kuya nangokuthi ulimele kuyiphi level yakho yokulimala, yabo. Ngobani? I-lightweight if ma uphusha, yabo, wena ma uphusha like uthi, yabo, angithi ithama uyidonsa uyayisa phambili, ithama uyidonsa phambili. So thina uma siphusha abasiphusha ngale part, siphusha ngale part, asiphushi ngemino, ngoba imina ama yithi njengoba ngikanje imi kanje, uma sengithi mhlambe ngithi ngiyayizama uyivula iyavuleka, kodwa uma ngimi kanje ngithi ngiyayivula ayivuleki, ithuli nje kanje, yabo. Manje ngishaya amaspasm kakhulu njobe ibophene kakhulu, uma bese ngizama futhi, yabo, uyazama uthi, yabo, but yona ibophene nje kanje. Uma ngabe uphusha ngale part, yabo, the time thina siphusha, yabo, uthi, yabo. Kanti laba bathi
yabo, bayidonsa le ngobani babamba ngale ngeminwe, bayidonsa ngeminwe, thina siphusha ngale part le, yabo, uphusha like yabo, funa uhlezi uphushe endaweni eqondile, yabo. Ingakho kuba nzima amathothi ufike endaweni estip, ngoba manje fa uyidonse lapha ubuye nayo uyithi ngeminwe, yabo. And i-back sibhalansa thina kuyi-back, ubude be-back sibhalansa kuyona, kanti laba bona yabo bamanje stand still kanje umuntu ngobani le part yakhe is-strong, adonse ahambe, and then lapho uyamove, yabo. Bese kuthi thina njengoba sama-quarter page dithama uthi uphusha le part le, uthi lokuthi lapho, yabo, udonsela eduze, anifanele uyidonse kude, uhambe nayo, yabo, uphusha. And then lapho udinga indawo yokuncika, kanti bona bahleli bavese le part yabo is-strong, and then like easy to wheel, yabo, easy to run, yabo. So into yaba kanjalo, ubona umuntu hamba nge-motorized wheelchair, ubone lo hamba ngale wheelchair, uxake ukuthi hawu lo uhlele ukuthenga i-motorized, phoqo isimo naye, ngoba wasahlale kule uzoloku ehleli, akwazi ukuphusha, awenza uzoloku ehleli, yabo. And then i-lightweight yenza ukuthi if umuntu ohambayo kube lula ukuthi uphushe, kube lula nakho ukuthi uphusheke run around, because it's a lightweight njengoba kushiwo, yabo. Kube lula ukuthi uphushe ngoba le iyasinda insimbi, kanti leyana ama-aluminium, copper, what, yabo. And then namasondo nawo, amasondo khona afuthwayo, khona angafuthwa, yabona lawa afuthwayo enza kube lula i-wheelchair ukuyiphusha because ayafuthwa, kuthi lawa angafuthwa ayasinda, ngobani ayirabha nje, yabona. Kufana njengemoto, umoto thothi kunemoto eneshubhu, kunemoto lento enethayi engafakiwe ishubhu, yabo. Nalana lawa amanye afakwa amashubhu, lawa amanye afakwa amashubhu, but le ngafakiwe ishubhu yasinda, le fakwe ishubhu iba lula, even noma ishaya ebhampini iba lula nje ukuthi thofo le and yasinda, yabo. Bese kuya kumakhushini, namakhushini kunamakhushini afuthwayo, namakhushini ayipontshi la esihlala kuona, yabo. Ingakho sithi impilo ye-wheelchair iyabiza, because amakhushini lawa afuthwayo iwona khona afuthwayo, bese kuba khona ayipontshi, bese kuba khona jelly cushion, yabo. Lezo zinto ujeli uthi mawuhleli kona uyizinqa loku ifloor zithi ngobani uhleli kujeli, yabo. Kulula ukuthi loku zithi, yabo, zithi ayidithamu zithi, zona zithi, yabo, zinikeza zona umoya. I-air cushioner inamabhamuza, pamu, kungena umoya ngaphansi ey'nqeni, i-moisture, izinqa zibi, umswakama zibi njani, ingena umoya, and izithi, yabo, zithi uthothi umuntu uhleli akaphakama, akenzi lutho, ngobani vese, yabo. Ayithi umuntu ohleli wheelchair akahlali ehleli the, dithamuthi, yabo, uyanyakaza nomzimba nawo, yabo. And lo ohleli kwispontshi, hey, yilokhu-ke sinakho-ke thina-ke, most of thina e-South Africa, ngobani asikwazi ukuthenga ama-air cushioner, ngoba yibona lawa wo-15,000. So thatha 15,000 hleli wheelchair, uhamba ngale wheelchair, usadinga ukuhamba nge-lightweight, uzothatha 25,000 okuthenga i-lightweight, uzothatha 15,000 okuthenga i-raw cushioner, uzothatha 5,000 okuthenga i-jelly cushioner, yabo. So impilo-ke ye-wheelchair ofathi wazi ukuthi ezuza wheelchair kunama-challenges akhona. Yini elimaza abantu mawuhleli wheelchair? Yini ekwenza impilo yakho ibe freely or accessible ukuthi ukwazi ukuhamba?
impilo injalo. Angilikeeni lapho sikhomenteni sibonisaneni ukuthi uhulumeni kuningi usamhlalela. Amanye amazwe bayaxhaswa banikeza uthi uphume esibhedlela uphume ne-raw, uphume ama-companies lezi imali fabe eziwakhiphayo every year after ama-profit kufanele ngabe ziyasisiza, sinikeze ama-lightweight, sinikeze ama-air conditioner, ivalwe indaba yey'pontshi ngoba lezi y'pontshi zizakha iy'londa zasibulala.